Hey, wow, bashani, bashana, kushobile, bashana, Premier wakwaZulu Natal, bashana, Thamintuli, bashana, hey, bashana. Esistem bemcinezela umkhwanazi wobashana ngoMashi ithi ushona phansi umkhwanazi kuyaphela ngaye ubasha ay wobashana uNtunankulu wobashana umfokomphembe ayiziphathi wobashana wahlaba phansi ngonyawo wasabalaza wobashana ngexaba lembadada wathi I never over my dead body umkhwanazi akayindawo wobashana Oprima wobashana wakwaZulu Natal Thamintuli wobashana uthi iKZN imabheketwana ibheke phansi naphezulu ayidingi umuntu ozolokhu edabukisa ethi I'm sorry baba wathi idinga inkunzi amalunda wobashana eyazamazamisa itheku wobashana phihlangile ama-owner wobashana ethi a destroyer wasani wobashana ayizephathi leka mkhwanazi wobashana ibhuzu lahlala la kuma-owner wobashana ashwaleza ama-owner wobashana athi wena ohlanga lomhlabathi wena ophezulu siyaxolisa baba umkhwanazi asazi besingenelwe yini ihayizile leka mkhwanazi yathi hey wemadoda umthethweni nifuna ukubonani nifuna ukubona ipipi lenyoni kwashuba wobashana umfokontuli wobashana umphembe uthi iKZN idinga umuntu ofana nomkhwanazi inkuzumalanga yoxhobe ngosayizi 13 webhuzu wobashana impethe lento ibemehlobovu iqhamukisa iqhukhela ngento wobashana ingene ngebhuzu wobashana emjondolo kuchitheka igigi kusaphazeka amakhondomu aseklinika abhala ukuthi banana flavor wobashana Bathumene wobashana face to face ihlangane namalunda nemgulukuthu wobashana kuba ukhethu wobashana kushiyana ukwenza isholonto wobashana ishinqepopo ishindolontshi kusaphazeka amapopcorn akuchitheka amakhoki kushube wobashana wobashana uthi umfokantuli womkhwanazi awuyindawo wena ngixabeza ngo5 years contract uyinkunzi ebhonga phezulu kwazo zonke inkunzi ezikhona la kwaZulu Natal kuwena inkunzi ezobe iphophotha amakhanda kushobe hayi ubashana konsiza ukuthi nihlale phansi nisondeze upopcorn namakhokhi sasazobukela imovie eMzansi ubashana ngizwile ubashana kuthiwa indaba yaJuly last year ayiqetshiwe leyo ndaba kuhlangene ubashana yonke imkhakha ubashana nenkunzi malanga ubashana zayidingida indaba zeyihlanganisa zifuna ukuphuma no solid evidence ubashana basazoboshwa abantu kusazobashubela ubashana basazoshona phansi emgodini kalasha bangaphinde balibone ilanga ubashana akukho ukubambisana ezweni ubashana isasosholonto ubashana basopa lo Joe Blarm Toqas yonke imbutho iphekwa lo daba